Siyanicela bantu bakithi besifazane, siyanicela bodadewethu, sicela lisilungisise izwe ngokuthi nivala amathanga. Izwe akalisoze laphathwa ngezinqa zenu, izwe alisoze la controlwa ngesibumbu senu. Siyanicela enisondelene nalo baba lo Mkhuzeni, Nkosi yami. Mkhuzeni ngoba thina sabantu besifazane ayikho into esihlanganisayo kulokhu ukuxosha kwakhe amakwerekwere. Bekusekuhle sisambuka la tshinini ijuvo jenene ehlenyuka njengefinyila lasebusika exosha bokufika kuleli izwe, asinankinga nalokho. Kodwa mengabe sezofaka thina abantu besifazane, cha thina singeni ndawo. Kodwa futhi lento yokuthi izwe aliphathwa ngezinqa, owesifazane oqome ikwerekwere akube njani njani, akakusho yes, kodwa ukusho baba ukugcine khona lapho konongo ungakulethe eMnambithi. Ungezi nalo doti lo eMnambithini usilethele leyo nto leyo uzofa nje kuseni. Ungasiletheni nje thina uzosigcwaneke usitshela ukuthi izwe liphathwa ngezinqa. Liphathwa ngezinqa makwenze njani? Ubani wena ozositshela ukuthi asiqome ubani singaqomi ibani? Lo owaletha amakwerekwere, owavumela amakwerekwere ukuthi eqe eze ngapha, ukhona umthetho mhlawumbe akawubeka ukuthi singabaqomi ke njengoba sebefikile? Ukhona mhlawumbe okuwumthetho nje lapho okwabeka ukuthi cha ningabaqomi-ke? Uzuthi sinijwayeza nalamakwerekwere, sinijwayeza nawo makwenze njani? Kade anijwayela, wanijwayelanga namhlanje, kade anijwayela. Owanijwayeza namakwerekwere ilo wavumela amakwerekwere ukuthi eze la, yena-ke lo wanijwayeza namakwerekwere. Yabo nje yonke le nonsi oyishoyo, inonsensi loyishoyo uyisho igcine khona lapho konongoma koMnambithi nje, thina ungazizeli nje eMnambithi naleyo nto leyo uzosigcwaneka. Ungazizeli nje naleyo nto leyo. Ubani wena ozositshela ukuthi siqome ibani singaqomi ibani? Ngoba nina nazi ukuthi namadoda bezulu, lobo budoda benu-ke bobuzulu nakhona buyinonsensi. Ngoba okokuqala nje nizalise ekuseni emini ntambama, niyiphika ingane, anondli, anihlawula ingane, kwanina nje like ngizolisho leli gama kodwa futhi manje kuzobe ngathi ngiyakugcwanela, niyinto engaphatheki. Niyinto nje nani engaphatheki, nani niyayihlulekela nje ngokweni. Kodwa namhlanje uzotshela thina ukuthi abantu besifazane ibona abanijwayeza namakwerekwere, izwe aliphathwa ngezinqa, singabaqomi makwenze njani? Uhlangana pho wena. Angithi wena uyapringana lapho uxosha abantu bokufika, xosha abantu bokufika, ungasifaki thina. Asingene nje thina. Mangabe-ke sesibaqomile-ke kushuthi lapha emathangeni-ke lapha enqeni-ke masebengenile khona-ke siyalokha thina, kushuthi siyabavalela, siyalokha phela thina bengabe sakwazi. Ungabisakwazi-ke kushuthi wena ubadoncula. Wena nje yenza ukupringana kwakho lokho, umpringane ugcine khona lapho konongoma, ngoba ngokomthetho bakhona abantu abagunyaziwe abangenza lo msebenzi ngokusemthethweni. Hayi njengoba wena nje ususitshela lezi zinto, sitshela izinqa ihlanganaphi namakwerekwere, ihlanganaphi nokuthi amakwerekwere afika kanjani lana. Hayi ungasenzi njalo thina, ungasenzi nje njalo. Nina-ke madoda bezulu nizehlulekile ezizokuqala zokugcina. Mfowethu ngizoguqa phambi kwenu, ngizoguqa phambi kwenu bodadewethu, ngizoguqa phambi kwenu ingane zakithi, ngizoguqa phambi kwenu nzala abantu yakithi, ngizoguqa kini nina enasiletha la emhlabeni. Ngizoyicelela, ngizophaphatha, ngizolala phansi, ngizophaphatha ingane zakwethu. Ake niselekelele kulempi esibhekene nayo. Niyazi bafowethu ukuthi amaZulu iwona aqala ngokunqaba ukuthi umuntu wesifazane ahamba yosebenza, ngoba amaZulu iwona aziyo ukuthi umuntu wesifazane ubuthaka kangakanani. AmaZulu iwona waziyo ukuthi umuntu wesilisa unamandla kangakanani awanikwe uNkulunkulu, amandla emvelo, spiritual power. Kumuntu wesilisa unamandla ngaphezulu komuntu wesifazane spiritually when it comes to convincing. Akunandaba umuntu wesifazane ukuthi angaba ummeli, angaba udokotela, angaba isishoshovu sepolitiki, kodwa kunendodela lapha phezukwakhe. Noma ungathi uyakhuluma naye wena enqabe, noma ungathi uyakhuluma wena akuchilize, kodwa yindoda ezolala phezukwakhe. So ke makusala indoda phezukwakhe, kuseyindoda emzalisa izingane, kusho ukuthi indoda ingaphezulu komuntu wesifazane. Bafowethu ingane zakithi, bosisi bodadewethu, makhosazana kithi, ake nisilwise nansi impi yabantu bokufika.
wayenqala ngokuthi amadoda kwaZulu yiwo enqaba ezinye izizwe zonke zivuma ukuthi abantu besifazana bahambe bayosebenza. Ingakho izizwe ezavuma kuqala ukuthi abantu besifazane abahambe bayosebenza. Uzofica kulezo zizwe kunezizwe zamakhalathi eziningi kulezo zizwe, kulaba nje abaqala kuqala ukuthi umuntu wesifazana angahamba ayosebenza. Ufica ukuthi kulezo zizwe kunemiphakathi yamakhalathi eminingi enomlando omude, ngoba umuntu wesilisa noma ngabe ngowaluphi uhlanga, noma ngabe ngowaluphi uhlanga, noma ngabe ngomhlophe noma ngabe ngomdabu wasendiya, unamandla ngaphezulu komuntu wesifazane ngokukwazi ukumshintsha ingqondo. Bahamba abafazi bamampondo la namaXhosa bahamba bayosebenza kubelungu. AmaZulu enqabe, amaZulu okokuqala enqaba ngisho kwakuyosebenza nje, ukuphuma nje ekhaya umZulu ethu uyosebenza wayenqabe buza ukuthi ngiyosebenza ini ngoba nazi inkomo zomsebenzi, nansi inhlabathi yomsebenzi. Intombi lezi zamaXhosa namampondo ezahamba kuqala ziyosebenza yizo ezazala amakhalathi. Amakhalathi awamilanga enhlabathini, azalwa ngabelungu emakhishini, aqala ukuzalwa ngabelungu emakhishini. Namanje kusenzeka ayinsizwa zabelungu zithi mangabe unkosikazi engekho bese zincenga ngapha kowakithi ngoba kuyaziwa ukuthi umsoco omningi kulo wakithi. Ngeke ngilandeke leyo ndaba ngoba iseceleni nakhe sicelayo wengane zokuthi ake nisilwise impi, ake nisilwise impi ingane zakwethu. Siyanicela bodadewethu, siyanicela ingane zakithi, sicela nisilwise impi yabantu bokufika. Ake niyeke ukunikela ngathi kubantu bokufika, yekani ukunikela ngezwe kubantu bokufika. Ngalokho ukuthandana nabo noma isidingo singekho, uthandanele ukuthi wena uyavilapha, ukhethe ukuqoma kunokukhetha ukuthandaza nokukhuthala. Izwe lisenkingeni kangaka nje, abantu bokufika banikezwa yini umfutho nokuzethemba kokuthi ngeke siwenze lutho. Inkinga manje usunengane, lo muntu owakuzalisa oyizayizayi akasekho empilweni yakho. Le ngane lena ekhona ayinayo ubaba, ayinalo ikubo, kufanele ngabe into ebuhlungu kuwe leyo. Kayinaye ubaba, ayinalo ikubo, ayimazi ugogo wayo. Inogogo yedwa ozalwa nguwe, ozala wena njalo xolo. Inogogo oyedwa ozala wena. Siyanicela bodadewethu, ake nisilwise nansi impi yabantu bokufika. Ake nimi ukunikela bomama, musana ukunikela ngeingane zamadoda kubantu bokufika. Bomama, musana ukunikela ngeingane zamadoda kumakwerekwere. Siyanicela bomama, sicela kini bomama. Impi yayithi mayiliwa omama bethatha ibhamba, bethatha ifociya bebophe beyeke ukudla, belinde, bekhuleke, bethandaze, behambe bekhuluma bodwa emagcekeni. Omama kwakuthi mangabe kuliwa izimpi benze njalo. Siyanicela bomama, buyelani maZulu, buyelani kunina qobolweni, buyelani uNkulunkulu, ngoba leli izwe ngeke lilunge uma ngabe nina nizonikela ngathi sizingane zenu kanje. Ingane zenu zidla ama-drugs la emgwaqweni. Mama onengane edla ama-drugs, baba onengane edla ama-drugs, mfowethu onengane yakini edla ama-drugs, dadewethu onomfowenu nodadewenu odla ama-drugs. Woza kithi, sondelana nathi, asibambeni nansi impi. Uhulumeni uyakhombisa ukuthi laba bantu bayi-option, bawu-plan B laba bantu, njoba umbono ethule kangaka. Uhulumeni kufa abantu base-South Africa zonke insuku, abantu base-South Africa baxakekile lapha emakhaya, kodwa uhulumeni akakwazi ukukhipha amaphoyisa athi kuzoqedwa ubugebengu. Kodwa uyakwazi ukukhipha amaphoyisa athi ayovimba abantu okuntshontshwa ilungelo lawo. Ngiyawazwela amaphoyisa, siyacela amaphoyisa ngasese, amaphoyisa ahlakaniphile, siyacela ngasese. O station commander, o general, siyacela xumanani nathi ngasese, niseluleke ukuthi izwe singalibuyisa kanjani, ngoba nazi iziteshi zamaphoyisa lezi sekuyimjondolo nje, nazi inkambu zamasosha lezi sekuyimjondolo nje. Lo hulumeni umdlavuza,
lo hulumeni umdlavuza, ayikho into angayiqedi eyayimisele lizwe o post office, o home affairs, o dinele, o banibani, o amaphoyisa, amasosha, ayikho into angayiqedi lo hulumeni. Bantu bokufika sicela nihambe, asikwazi ukudila nezikhulu zethu, asikwazi ukubamba izikhulu zethu ngedlozana sikhulume nazo zisilalele ngenxa yokuthi kukhona nina. Akekho umuntu wokufika likho ikwerekwere esifisa libulawe. Akekho umuntu wakithi Africa omnyama noma ngabe umuntu onjani esifisa abulawe. Hambani, sifuna ukulungisa uhulumeni wethu. Endlini makushanelwa kuyaphunywa. Uma ngabe kunomuntu okufika endlini kakushanelwa, kuyalindwa aphume bese kuyashanela. Sifuna ukuyilungisela izwe lethu, akunina kuphela enilonayo izwe. Nezikhulu zethu zikahulumeni zisibulalele izwe. Sifuna ukulungisa izwe kodwa ngeke sikwazi sithi silungise izinto la kube kukhona wena uyisihambi ume lapha ngaphandle ulalele ukuthi silungisa sithini. Uma kwenzeka silwa sodwa thina la ekhaya, akufanele silwe kukhona wena. Inhloso enkulu njengoba nibona singanishayi sinicela ukuthi hambani, yingoba sidinga ukuthi niqhele. Ake nithi ukuhamba nje kulelizwe noma iminyaka emihlanu sike silungise lamadoda esawakhetha sathi awasiphathele izwe. Ngeke sikwazi ukwalungisa sisanenkinga yenu, nidayisa ukudla okubolile, nidayisa ama drugs, nenza yonke lento. Siyanicela bantu bakithi besifazane, siyanicela bodadewethu, sicela nisilungisise izwe ngokuthi nivala amathanga. Izwe akalisoze laphathwa ngezinqa zenu, izwe alisoze la controlwa ngesibumbu senu. Siyanicela ingane zakithi, siyanincenga bodadewethu, siyanincenga bosisi bethu, siyanithanda nizingane zakithi, siyanicela, sicela nisilungisise izwe, sicela nisisize sikwazi ukulungisa izwe. Abantu besifazane banamandla, uma kokwathetha bona bayaqalekisa. Siyacela okungcono uma ubona ukuthi ngeke ukwazi ukuhlukana nomuntu wakho, mncenge umuntu wakho nihambeke niye lekhweni yokotiza ukuze sizobe siqala thina siqhubeka nomsebenzi sifuna ukuqhubeka nawo la. Siyanicela bodadewethu, ubuhlungu mangicabanga ngibuka ingane yami yentombazana ngithi nayo ingahliwele kulolu gibelo lwama drugs. Mangibuka ingane yami yentombazana njengoba inhle kangaka ngithi uNkulunkulu wami mhlambi ngahle nalo onkonko lo ayenze lento yokuthi ingane yami igcine ingenangqondo ingazi ngisha abafowabo njengoba ningasazi nje ningodadewethu. Siyanicela bodadewethu, siyanincenga, sicela nisilungisise izwe ngokuthi nivala amathanga, sicela nisilungisise izwe ngokuthi wonke umuntu o-affectwa ama-drugs nobugebengu nani, sicela ukuthi angene kulolu hlelo esilwenzayo ngolweyinsizwa kuphela. Kodwa siyanicela abantu besifazane ukuthi uma sekuphoswa iminikelo, sicela niyiphose nani ningabantu besifazane, ngoba ngeke thina sinikele ngani sithi hambani. Ingakho ngihlale ngiseka uJacinta ngaso sonke isikhathi, ngoba ngeke mina nginikele ngomuntu wesifazane, ngingumZulu mina, ngiyazi ukuthi umuntu wesifazane lapha kwaZulu yini. Siyanicela bodadewethu, siyanicela, siyabonga. Mzansi, welcome to Mgozi waseMzansi. Nangisese usende message aku Phakela Umthakathi ngemva kwevideo yakhe Phakela Umthakathi la yendile anxusa amantombazana ase-South Africa kokuthi akayekele ukudate nema-foreigners, akayekele nje aphume kuma-foreigners, asite nawe ekutheni ma-foreigners ahambe la South Africa, asite ekulweni nema-foreigners lagqwele la South Africa. Kuyasho ukuthi amantombazana akayekele ukusijwayeta ngibani bokuqhamuka, bayekele ukusijwayeta ngema-foreigners. And this lady was saying ukuthi hayibo ngubani wona ukuthi utositshela ukuthi sendeni, ngubani wona usitshela ukuthi sicome bani singaqomi bani, uthi thina senjwayeta ngema-foreigners. What do you mean? Because umuntu wajwayeta nini ngema-foreigners? Ngilabantu labavumela ukuthi ama-foreigners angene la South Africa tanase, ngibo bantu labanjwayete ngema-foreigners labo UN. Ngalesikhathi babavumela ukuthi bangene la South Africa, abazange bona as women batshela ukuthi hayibona ngawaqomi phela ma-foreigners. So uthi nje awusitsheli lokho. Abantu abaningi lapha ama-comment section salosise they were saying ukuthi nabo they are dating foreigners and bathi ngeke nje baze babayeke. Ngisho kuthiwa abantu bathini, abantu bayokhuluma baze babhoshe. People are saying ukuthi forever foreigners ke sana. Hey, kushubile. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell.
I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.